uyayibona udla ukudla ungakusebenzanga nakancane noma intombazana oyivila uyavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazane. Sibingelela amanazaleta ehamba noNyazi lokhona ngaphansi komuzi kaMkhize. Sijabule kakhulu thina bakaMkhize la njoba uNyazi laqathula la ekhaya. Uyisibusiso siyakwazi isibusiso singabazi futhi thina siyabuka ukuthi lo kwenzeka akaze kwenzeke komunye umuntu ngoba ngisho amakhosi uqobo lawo akwenzeki lo kwenzekayo. Ngalo ndlela enjalo siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu uNyazi ukuthi siyazi ukuthi ibusiso zabe kwakulona zinkulu kakhulu ezizokwenza ukuthi lo muzi kaMkhize ubusiswe. Okuzweke ngegama lakhe kakhulukazi uZweli Mkhize, uZweli umuntu othobekile ephuma ngaphandle kwamanye amazwe efika la eSouth Africa. Siningi izinto azenzela abantu ukuhlukana kwazo. Ungqongqoshe undunankulu ebe ungqongqoshe weNational ekuba yiko konke engusihlalo eNsila kwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu kuningi vele bekumfanele kudeserve ukuthi uNyazi nyathelela ngaphakathi kwamabala akaMkhize. Siyajabula kakhulu sithi nina bambo bakukhabazela omavovo. Siyabonga kakhulu, siyabongela kakhulu Mkhize. Siyabonga.